Egameni lomfili wethu uJesu labezitha nebandla lenkosi ayithengana nalena negazi ayibonge inkosi uJesu bazalwane uma ezoza emhlabeni akalikhethi ibala lomuntu kodwa ufela abantu bonke ayibonge inkosi cha kuthiwe ngizokhulumela abantu abasha bebandla iChristiani uma ngalanda kakhulu ngabazalwane labalele phansi ungashonelanga abazalwane ubaba umholi umkhathi sihambe naye ibanga elide kakhulu cabanga ukuthi bengibenze ingane kakhulu unabo ukuthi uMatsungwana obaphathele bese zingane kakhulu nabo siphe sifundisa ukuthi induku ibanjwa kanjani bazalwane kodwa ke yayisiyadlula lento basitshela ukuthi umthetho wakhona umuntu ophilayo akuphelele yedwa bazalwane kufanele ukuthi amukele uJesu akhona njengenkosi nani nomsindisi sikholelwa bazalwane sikholelwa ukuthi uma sekuthiwa uNkulunkulu kusekhumbule usuku lwakho ngoba bazalwane ngoba sila amabhokisi wonke la bazalwane inkinga nje yami nawe sihlobo sami ukuthi angazi ukuthi usuku lwakho lini ukuwakuveza uNkulunkulu lokho wathi shani njalo njani lelinde bese lithi ke simelo yini uma ngabe ekulindile ngisho ungahamba wena uzobuya uthole khona lapho ngoba into enjani ekulindile inkinga ngabazalwane laba ukuthi besingazi ukuthi izinsuku zabo vele seziyaphela ukube besikade sazi noma ukube ukufa kuyabika ngabe siqale sithi hayi uNkulunkulu sicela ukuhlehlisa kancane ngisafuna noma ukuphila noma iveke bazalwane ayibonge inkosi inkinga lebazalwane yimi nawe baholi inkinga yimi nawe ngabe usuwenzile into okufuna ubani usumakade ngoba uma ungakwenzile uzosha kodwa uma ngabe ukwenzile lokho kufuna uNkulunkulu uzolibona izolo lithi iBhayibheli ngale ezulwini kuyobe kuhlukene ikhawu nezikhawakazi elokuqala isango kuyobe kuyilabo abangazame beze benza izinto uJesu umuntu umahluleli baba hathi uJesu ayibonge inkosi inkinga lesihlobo sami ngisho ngaba liwele lakho kodwa imisebenzi yami ngeke izibuze kuwe imisebenzi kababa ubaba umkhathwa ngeke izibuze kubantwana bakhe ayibonge inkosi bazalwane khulwana asikholweni bazalwane ngoba kunzima emhlabeni ngane zakwethu kunzima bazalwane emhlabeni asikholweni uma ungakakholwa phuma kulomnyango ukhetha inkosi nomsindisi ukhetha uJesu ayibonge inkosi babonga uma ngabe singakakholwa asikholweni bazalwane senzele ukuthi uNkulunkulu ezulwini yena ezokwazi ukuthi mhla ezolanda ibandla tholakala ukuthi igama lakho nelami likhona ngalo umthobisi ungumntwana kamfowethu uXaba sihambe naye ibanga elide bebe ngobhudi kimi ngimncanyana eMondlo angifuni ukulanda kakhulu ngale ngeyindaba kodwa balekile ilezi zalapha kwaKristu kwaMajini lezi ofanele thina sixoxe mndeni wakwaButhelezi wakwaXaba phephisani kakhulu uSimakade usesekhona uyabona zonke izinto ayibonge inkosi uye futhi bazana nohlelayo konke nothatha zonke inqumo ngathi ayibonge inkosi akonakele lutho ukuthi ngoba vele thina abantu abakhulayo baphathele kuba nzima mangabe lento singakithi kuba lula uma uyikhuluma komunye umuntu kodwa manje sibheke kuwe inkinga iyaqala ngoba sekubhekene nawe sicela sami engifuna ukukuveza kakhulu nengicelayo bazalwane ukuthi kasikholweni asiyekeni izinto zomhlaba ngoba ziyendlula into ezwe uma ungakwenzanga lokho uNkulunkulu akuthume khona uzokwenza emhlabeni hayi ngiyaphephisela sihlobo sami uzosha asikholweni bazalwane siyeke izinto zomhlaba nami nginokwami nawe nokwakho uyakwazi ukuhlula wena ngithi nje lungisa indaba yakho noJesu ukuze uzokwazi ukuthi ubonane noSimakade
baba wabo. Siyabingelela baba uMthuli, siyabingelela baba, sibingelela uHlabangani, sibingelela baba uSibelane, sibingelele omama bishophi, sibingelele abafowethu bonke abafundisi, sibingelele obaba, sibingelele omama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Cha njengoba ngize lapha ke mina ngokunkosi wakwaMthuli. Njengoba ngilapha ke nje ngiye ngacelwa ukuthi angeke ngikhulumele lesi sikole lesi sisontela kuso ebesisontela nabo labo baba lababo babili, amen. Inhliziyo yami ibabuhlungu kakhulu njengoba desho ubaba ukhona ukuthi umfowethu ke wahlala lapha emathuneni lesokusiza, amen. Uyabona umfowethu ukhulume ngokholwa lo mfowethu la. Uyabona ukukholwa kuyadura, ukukholwa kuyabiza. Lo baba lo ungeke umthole esishintshile. Uyabona njengoba sisontele ethulana ubengeke ukuthi lo baba mozohlangana naye masishayisana lapha masamba lapha emafrantini umthole seyifasisa izicathulo ngoba kuza wena. Angeke ngingeneke kakhulu lapha. Kodwa ngiyabonga nje umfowethu lo okhulume ngokukholwa. uJohn 3:16 uthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka
waze wanikela ngendodana yakhe yayizele yodwa. Yafa indodana yafela thina. Thina sifela bani? Thina sifela ngoba ngempela ukukholwa kubalekile njengoba desho umfowethu lo kufanele uvume ngomlomo wakho ukuthi inkosi iyinkosi nomsindisi. Uzalwe kabusha bese uyangena esiswini samanzi. Angeke usize ngalutho ukuthi sikhole kodwa singayanga esiswini samanzi. Kubalekile lokhu kakhulu ukuya esiswini samanzi ukusho ukuthi wena uyamvuma uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Asikhulumi ngabantu thina abazalwe bena 15 years kwase kuthiwa ngene emanzini mayefika lapha afika athi hayi mina bengitshontsha ushukela ekhaya. Cha sisho lokho. Wena sivumele ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi bese uyaya esiswini samanzi ufike uvume bakufaka bathe egameni likaYesu nelendodana kuvume wena nelika moya oyingcwele. Amen. uNkulunkulu uyasithanda bazalwane. Yabona ibuhlungu ngempela inhliziyo yami ngalo mfolo. Yalo mfolo ukuthi mawuhlangana naye avela ahleke nje ungakasho lutho. Ubizwe nje ismile sakhe engakasho lutho. Ndino kaXaba phephisana. Phephisana bafowethu, phephisana nani mndini. Wawasinde. Ubaba umthungu ukhulume ngomshumayeli. Amen. Wathi konke kunesikhathi. Angeke ngisabali ikhathi. Kodwa konke kunesikhathi. Lendlela lekuyobe kuyindlela yobungcwele. Angeke kube khona nisho amabhubesi nisho isilwane bese kuthiwa siyabambana. Kuleyo ndlela leyo. Asilweleni phela nathi lendlela. Ngoba kusiza ukuthi ngikhuluma kangaka nje kanti mina ngiye ukuthi short left. Angesibele yabo mfolo ukuthi sambe siye ezulwini. Amen. Asingabhoki nje bekubhokela umfowethu lo kanti ngale khona izinto ezenzakala. uNkulunkulu angayithandi. Uyanengeka uNkulunkulu mangabe kubona wenza into engekho right. Angeke bazalwe ukukhuluma kahle, kukhuluma umuntu vele odlulile. Amen. Kukhuluma umuntu onezolo lakhe. Yes. Ungasabuki izolo lami ngoba uzosala. Uzosala ulibele uthi hawu lo wayethi. Sengizulile mina futhi ngibe nenhlanhla bazalwane ngikusho lokhu. uNkulunkulu ngibekile nje wathi ngiyakufuna. Ngagubuda nemoto ngashaywa ngebhamu wathi uNkulunkulu awufi wena. Ngifuna uphenduke. uNkulunkulu uthe ukushaya ngale emva kwethu. Mina ngishiya uNkulunkulu emva kwethu ungibekile nje ngaze ngafika kwafika isikhathi sokuthi ngikhethe inkosi umsindisi. Akumelanga bazalwane sikhulumele ukuthi mhlawumbe sikhulumele ukuthi sibukwe noma senzeni. Asikhetheni nje uNkulunkulu. Sambeni nje sonke sitatuzisane. Phela manje siyasaba emasonto sesasaba nje ukukhuluma nje ukuthi esontweni ngane yekela ukujola. Ngoba phela ingane ndoshawa ngencindi mase ngisho lo. Kanti ingane ngiyayisiza ingane fanele ikhule ngendlela eyiyo. Ithi iBhayibheli yakha ingane. Ngendlela ezokhula ngayo. Ngiyabonga mfowethu.
Amen bazalwane. Ngicela ukubingelela abazalwane basangene. Ngibingelela abafowethu. Siyabonga ukuthi nihlanganyele kanye nathi. Ngizocela mawukhona umholi okhona ngapha eminyango akhuphuke ngapha. Lazo zonke nje insizwa cha ningadwakela nje eminyango bafowethu mawukhona ungeza ngapha. Ngizobonga kodwa mina. Ngiyabonga Xoleki, ngiyabonga kodwa. Ngiyabonga lezithi. Ngiyabonga kakhulu. Bafowethu abangihloniphile nje ngibathathele phezulu ngiyabonga kakhulu. Sengifuna ukuthi njengamanje ngifuna ukube yimbo obambezelayo. Sesenkonzweni yendumiso bazalwane ngizocela usisixoli wakwamtshalo kuba uyena osiqola ngenkonzo yendumiso. Masiqeda lapho siye emazwini. Emva kwamazwi siyanikela. Soqhubeka. Amen. Bingelela umndeni wakaqaba nokaButhelezi. Bingelele nomndeni wabantwana. Bingelele nebandla nabaholi bonke nebandla lonke. Ngibale ngihlalo ngoba ngizosuke ngiqhumuni bese kubangathanda inkinga. Ngiyanibingelela bazalwane. Cha akukuningi ngizokwenza. Ngizokwenza nje lokho kuthiwa ngizokwenza. Ngokusizwa uNkulunkulu ebandleni lakithi Antioki. Uthi uJobe ngelinye ilanga kepha mina bengiyakumfuna uNkulunkulu ngibeka indaba yami kulesi sikhathi esinzima kangaka bengicela nje bandleni lakithi sikuthi mhlambe singalokhu sibheka ngoba uNkulunkulu uthi sengathi singadlinza ngezwi lakhe ubusuku nemini ngoba ukudlinza ngezinto ziyamnenga uNkulunkulu kuzoba khona ukudlinza okungasikho bese uNkulunkulu ayanenge esingazi noma khona manje ukuthi kunengekile kodwa masimfuna uNkulunkulu othi yena masimfune eseseduze futhi esasenokuthola beyilokho nje ebandleni lakithi engifuna ukusho ukuthi nami ngidabukile nginjena kodwa asifuneni uNkulunkulu lapho kuthola khona nje umzalwane okhuluma ngezwi elithi
izwi kaNkulunkulu lingumbhoshongo onamandla ababalekela kuwo bayalondeka. Akukho okunye okuzosilonda, akukho okunye okuzosisiza kodwa ukugijimela egameni likaNkulunkulu. Akushiwo ukuthi angizoshumayela kodwa kuthiwa ngizodumisa. Bazalwane, njengamazayoni ngiyaxolisa, angizokwenza mhlawumbe okuhlukile kunalokho okulindelekile. Bazalwane, ngizocela nje ibandla lenkosi lisukume bese sithi Nkosi sihlangene Jehova singibizele ngale. Oh
Baba wethu. ngey'khathi zonke kwelihle igama lomfana wethu uJesu Kristu osemusa manje kuze kube phakathi. Thini na lalilele. Bazalwane ngiyanibingelela kakhulu. Ngicela ukwazi ukuthi nemukelekile la ekhaya bazalwane. Sibonge futhi kakhulu ukuhlanganyela kanye nathi. Lokho bazalwane kwenziwa ukwazi kufa. Umuntu inkomo thina esakhulela emakhaya uyabona uma kukhona inkomo ehlatshiwe
yahlatshelwa la. Zonke inkomo uma idlula zifike bese sizobhonga la. Ngoba ziyeza ukuthi khona inkomo ihambile. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ningadinwana ngelinye ilanga. Nakomunye senze kanje mase kwenzekile. Siyabonga kakhulu ingane zakwethu ukuthi nje nibe nathi ngalomzuzu. Ngiyabonga sizona kithi. Ngiyawugeza umphefumulo wami manje ukuthi ngiyalimala. Ngibona ngafishane nonke. Ngene ngilimaza. Kanti ziphi insizwa engikhonza la? Ngoba angiboni lutho kimi. Kodwa akunankinga. Sengizobazwini. Ngizocela umfoka nje asihole ngeke bazalwane ngifuna ukuthi sithi kancane. Ukuthula-ke makube sebandleni. Awubingelela nje umkhosi kaNkulunkulu ayezozela wona ngegazi lakhe. Amen. Bingelela ubuholi bonke esihlangane nabo kulo mshado esingawo namhlanje. Amen. Hey. Ngithi dudu insizwa zakithi. Abona manguwa namadoda. Yasho ukuthi isigesi nqamuni. Amen. Amabutho welawa leli lapha namhlanje. Hallelujah. Amen. Phethe indoda yehawu lapha.
ezazithi noma ihamba kahle bese umbona ukuthi sekuvuka useni athi hlala phansi iBhayibheli lingakusagejisa. Oh haleluya. Amen. Bese silahlekelwa igidangoma lapha. Oh haleluya. Amen. Engisho ukuthi leli bandla ngithi dudu kulo. Hey. Bangathiwa ngilanda umlando mhlawumbe ngeke. Kodwa kuyavuka bomu indoda eyasikhulisa nale ndoda. Yayixoxe lapha e250 ithi mase kunjena ke usizi kufuna ukuthi silithathe bese silibeke eceleni. Ngoba ngeke sasiza ukuthi ngithi ngikhala nomfowethu uyakhala. Ubani othulisa umuntu. Oh haleluya. Amen. Kodwa beze ukuthi noma sekunjena kodwa sithi uNkulunkulu usafanele udumo. Ngeke ngichithe isikhathi. Uzongibambela mfowethu ku15. Ubamba u1 no2. Ubambela u12 bese ubamba u16. 15 isahluko. Korinte besibili. Korinte oqala njalo. Oh haleluya. Uvuka ukuthi angisho kancane. Yabona nje njengoba lomkhosi ugcwele lapha. Ikuyasho ukuthi bawofa. Amen. Elithe iBhayibheli sinale nkonzo sinale ngoba sijanisa hawube. Lize lithi iBhayibheli sinanefu lofakazi. Ezofakazela ukuthi impela uNkosi uKristu uyinkosi nomsindisi. Yabo kubethiwa mhlawumbe laba bantu abahambanga kahle. Ngibukile nje amavidiyo ngumfana wami. Ngabuka nje ingane zesikole into ebeziyenza. Ngasho ngathi ayilele ibutho ngempela. Yabona makuleli ibutho kuyacaca. Ngeke ngisho ke kulezi zakithi ngithi yabona amadoda ngeke ngingathanda noma ngimile bese nihubi ngathi anihobeli ibutho. Amen. Funa manithinta Jehova sikuzwakala ukuthi impela nihobeli ibutho. Amen. Ngoba phela kuvuka yini ushisi. Yabona ke zadidizela lapha ngabona ukuthi kuyavuka manje. Wasekhohla nomphathi ohlelo ukuthi uphethe uhlelo waselanda kakhulu ngamavesi. Oh haleluya. Yabona nje kuthiwa ngiphathizi kodwa ngisazi ukuthi ngithini manje. Ngoba isihambe kakhulu le ndoda. Angithi phela kuyasho ukuthi kuvuka lento esasiyenza ngale ndoda. Oh amen. Amen. Lithi iBhayibheli ke abalungileyo bayasuswa bese kungaqondi umuntu bese sihambe sibuzana sithi kodwa bekungenzeka isibona kodwa bese singahambe siyobuza kodwa baba undlela mhlawumbe angasitshela okunye. Oh haleluya. Ngoba phela kusaqondakala vele kudinga ngiyajabula mangibona ibandla lakithi linesibindi kanjani. Yabo nje nami nginginika isibindi ngoba le ndoda imfishane phela le ndoda. Kodwa ngisuka naye esabatheni le ndoda ngangifike ngihlale phansi kwayo mina. Idlale ngekhanda lami kodwa manje nami bese kuyichance yami. Bese ngizenzela nami ngimtshela ngathi hayi phela manje hayi. Amatafula jikile. Oh amen. Zazithi lapha abasimelani cishe unolwazi. Mayishaya isigubhu nembomu lapha. Zigwaba uyibona ishikila phansi. Hey bese uyibona le ndoda ngithona ingaka. Ivele ithi kancane. Mina ke sekuzomela ngilokho ngiya kakhulu ngifuna ukulingana nawe. Oh haleluya. Bese ngisho ngedayi emkhathi uyangiroba kodwa. Uyangiroba zwethu. Amen. Yangisho ukuthi nje mangaxoxa ibanga ngiyabonga babamacengwane manixoxe ngesimanje. Yabona nje namanje ngathi izovuka nje lokho ihleka kanje. Yabona uZwide ubekahleke ngisho ubona ukuthi kubi manje. Zwide kushubile avela senze njani kodwa uqale ngokuhlela. Bayazi nabo Ronaldo lapho ubaba wethu uZondo. Uyazi Ronaldo ngithi. Oh amen. Engisho ukuthi ke Ludu banga bakithi. Oh amen. Ade ku Ronaldo wakhe. Ngiyathi ududuza uSifiso eMondlo eKhala. Uyakhala uSifiso uthi ewu silwane. Sengiyothiza ke ukuba. Ngithi hayi ngizokucingela ngoba bakhona labafana onkanyiso noSunguthi. Usungadlalela kubo yabo. Awuhamba zakhe ukwethu. Lalo phumule.
ngifuna ukusho ngoba kazweli mfowethu uyalwazi udaba ngale yayilethela yona lathi mina ngiba yisosha elohamba leze lolala ekuthuneni amen sele iBhayibheli kukhona ukuvuka kwabafileyo yabona ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba usinika isithembiso kuzo zonke izinto uthi impela simele ukufa kodwa egcineni athi impela futhi kukhona ukuvuka athi uJehova ngelinye lamalanga mayixoxa encwadini ixoxa indoda ithi angithandi ukuthi ningabi nalwazi nabalalayo yabona mina ngikholela ukuthi ikholwa liyafa kodwa ikholwa liyalala ngoba lithe iBhayibheli bayolaliswa ngisho embhedeni yabo baphumule belindele ini ukuvuka so amen elithe iBhayibheli ngelinye lamalanga idumbu bakithi futhi ulithintile lomfowethu ulithi iBhayibheli bakhona bayovukela ehlazweni elize lithi idumbu ziyohamba ziyobuka imizimba kunomehluko phakathi komzimba nesidumbu amen kodwa imizimba yabantu yonke njani iyobuka idumbu lize lithi kodwa khona bayovukela ehlazweni abawusaba ngisho ukuvuka azaxolela umuntu ukuthi ngathi ngingalala unaphakade ngoba manje sabani ihlazo hamba ngizohlala phansi Amen. AbaseKorinto 15 sizoqala evesini lokuqala. Isihloko esimnyama sifundeka kanje ukuvuka kwabafileyo. Number 1. Kepha abazalwane ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona nenanamukelayo nenimi kulo. Lapha sifundiswa ivangeli esafundiswa lona emadala Judeya amen nesalamukelayo futhi nesinjani nesimi kuwo haleluya yabona lento yokukholwa bakithi akufuneki senze ngathi phela yithe ngathi singcwele ngoba ifiki nathi haleluya uthola nje amakholwa nje ehlukana kangaka ngoba phela wangenelani nomunye uyibone ngcono kunomunye haleluya santi lithe iBhayibheli hamba ngifuna ukufika lapha hamba Number 2 nenisindiswa ngalo nxa nibambelele ezwini enganishumayeza lona uma kambe ukukholwa kwenu kungaba yini nenisindiswa ngalo ayibakethi ube wayixoxa omunye umuntu ungenilanga wathi phela insindisi sesayona bakithi hayi ngiphiksephe insindisi kuphi athu uNkulunkulu ngelinye lamalanga ngayikhethela isayona ube yindlu yami yokwenza njani yokuphumulela haleluya athi ngalithanda yazi ngizojula lapha ngiyavuka kuvuka indaba yakwaJuda haleluya azathi oxoxa kahle noma ozokhohlisa mina nawe ndumi athi nikhonza kanjani indoda engayazi engeyakwaJuda nina kepha nina niyisizwe sakithi esimnyama bese liyavuka iBhayibheli ukuthi ayi kunezinto zonke kaBenjamini kepha walikhetha isango lakwaJuda ayi haleluya zazikhona ezinye izindlu kaBenjamini kodwa uJehova wakhetha isango likaJuda athi oxoxa ngayo lo mJuda sixoxa ngayo lo ngaphakathi shanta haleluya abona mina vela ngilona ikhalada ngena umlungu kodwa phela vele nginomJuda ongaphakathi Nkosi yami yabona lezi zinwele mhlawumbe niyibonayo imbonakaliso nani hayi okwento kodwa ukhona umJuda wenze njani obusa amen kodwa kazilibe ngoba lithi iBhayibheli nalelo vangeli salamukela nje babuhlabangani kodwa lithi iBhayibheli asiqaphele ukuthi kazilibi kungabi yizi ukukholwa kwethu mhlawumbe siyahamba nje sihlengisa ibandla laneFebenezayo haleluya hayi awuvunywa amen eyodwa uyabona bakithi ibandla likaNebukadnezari lahamba iminyaka kanti lihamba mezi mhlawumbe nathi simisile nje size siyasho mase kufike thina kuyacaca impela ngicasha nobani lapho amen kanti nje sihamba nje nento engekho efika haleluya yabona mina ngiyasaba iBhayibheli mazoveza ukuthi kungenzeka ukuthi kanti ukukholwa kwethu kube yize hawu senixoxa kangaka abaholi kanti nasilahla sekuxoxa kangaka nje sidela ibuthongo senza konke kanti ibandla nje liyehlazweni
Kunezwi lapha baba wami mzala wakhe elithe iBhayibheli ngelinye amalanga loba Johane ngoba ukujwayela ukuloba. Amen. Kusha abahlakanipha abafana nami nawe Ronaldo. Sebemkhiphile amen. Amen. Bathi loba ke Johane ngoba wena ukukhonzile ukuloba. Amen. Indoda uJohane engasekho amehlo sekhishiwe. Iyaloba le ndoda kodwa. Iloba ngisho engasekho bacabanga ukuthi uloba ngamehlo enyama. Uyaqala uJohane uthi mina ngiyabona manje. Kodwa ngibona abadala nabancane. Bemisiwe. Phambi kwesihlalo. Awungathi ngiyabuka nje uZwide noXaba. Bemisiwe. Amen. Ngoba bayomiswa. Amen. Yabona thina singaxoxa sikuthandayo. Umfowethu impela undodana impela. Kodwa phelisela kubi indaba. Yabona ukuthi uJohane ngibona abadala nabancane. Okuvezana ngokusobala noma athuba bokhe ibishop. Awu kasimelayo. Noma athiwa ibishop babo akuzo sichomele ngayo. Kodwa ngeke akudelele. Hallelujah. Yabona khona indoda eyixoxa ithi akukhona efamini la. Ufuna ukubatshela mina ngifuna ukumtshela uyazi umfowethu kade ezizwa ngelezi. Kade zikunetha. Akukhona kuphi efamini la. Akungenelwana la. Muzwa kwaXaba. Akungenelwana la. Asithi thina bani yokhonza eGoba noma bani yokhonza kodwa umuntu akayibele. Hallelujah. Ngoba phela kuyofuneka imisebenzi ngelinye amalanga. Hayi, ngiyenza mina ezakithi umzala unzima. Siyongcwatshwa uwe nje. Awuze nomuntu uthini. Amen. Hayi sesiyongcwatshwa uwe mzala impela yikho into esoyenza. Ubonke lo muntu ulimele lapha. Akugcini ngokungcwatshwa lapha. Ngoba kunendlela oyithathayo masuqeda amen. Funa sikuveze ukuthi impela bayabonakala abadala nabancane. Uthe umphathi ohlela khona incwadi eziyovulwa. Elithe iBhayibheli ziyovulwe ezincane nezinkulu. Ekuveza ukuthi kodwa ufuna kulotshwa amagama abantu. Awu mhlawumbe uyobungicenga lapha shano mfowethu uthi muphi usilwane lutho silwane. Amen. Mehle mamba muphi lapha akekho mehle mamba. Amen. Ngoba khona amadoda angqongqoza ngelinye amalanga esengqongqoza ecela ukuvulelwa wathi hoyo madoda ningoba. Awu madoda sesijuluke kangaka boom. Uzostrip efana wamasilokhu sigwaba la sikonti. Umfana usisa khona kodwa manje lese senzisa wona overtime. Yabo. Kuhle ukugwaba kodwa lo mfana uyasenzisa overtime. Wayithola seyihleka kancane ke mase sishayana ngamakhani inkonti. Yabo ukuthi dilation le manje ayi. Hamba ngizohlala. Verse number 12. Kepha-ke uma uKristu eshunyayelwa ukuthi uvusiwe kwabafileyo baso kanjani abanye phakathi kwenu ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo na? Awubahleli. Mangabe inkosi yethu thina lena hlabangane nize nivalele izandla zabantu 4 days zonke. Uyeza nalobhodi babethi inkosi yakho. Siqala ukuhamba ngolwesine babethi sokuthiwa isiyawa ePhasikeni. Amen. Kuvuka lesiyona sidala sithi khona impela siya ePhasikeni. Amen. Kanti mangabe kanti sambelize kanti bakuhlabangane iphutha. Lithi abanye bayaphika impela ukuthi wavuka. Amen. Angithi phela lishilo lathi vele bayofika nomphiki Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Mfowethu. Verse number 16. Awasazi Job. Verse number 13. Kepha uma kungekho ukuvuka kwabafileyo akavuswanga naye uKristu. Yabona masothi thina kwabala ekhaya ukuvuka. Shothi nalo simkhonza akavuka. Shothi nje thina silandele into eyizi. Hallelujah. Amen. Shothi thina situkile kugwana. Ngoba manje makuthi uKristu akavuswanga. Shothi nathi vela yikho into makuthi laba bantu ngeke bavuswe. NoKristu wethu kushuthi uyisithixo.
Nisho kahle. Shuthu isithixo phela. Makuwukuthi laba ngeke bavuswe. Naye shuthu akavukanga. Manje kanti le nkolo esiyilandela yini kanti? Kuyini kanti ukuvuka kwabafileyo? Oh haleluya. Amen. Hamba ndoda. Ufuna uhambe kancane. Verse number 14. Kepha uma uKristu engavuswanga kwabafileyo ukushumayela kwethu kuyize nokukhula kwenu kuyize. Hawu sukane. Mayingavukanga uKristu sijuluka mahala. Yabona nje nalamajazi okamtshali sebekapa oqolo. Sithungisa njalo lokho price lokho ikhuphuka. Futhi ke sidala nje ngemali yethu silokho sithungisa amajazi kanti sihambelize babumthungu. Oh haleluya. Ngoba lento ebuhlungu bafethu ukuthi sesihambe ibanga elikude kanti utholakala ukuthi endleleni yethu sihambele into eheze. Kodwa nginethemba eliphakeme lapho ukuthi impela bayovuswa amen. Ngoba lithe iBhayibheli lapha kuSambulo malixoxa kahle lathi nakho ukubekezela kwabangcwele. Ngikubeka ukubekezela amagcikwane lapha. Kule nto. Malithi nakho ukubekezela kanjani abangcwele. Ayithi noma ixoxa nathi uthole mayiseyixoxa ethi wemadoda. Siyaya. Angithi uyazi phela kuyavuka phela nake kodwa sikhathele babuzweni. Awu kodwa hayi. Phela babuthapha umbheka umzala wami asiyeni bakithi. Hayi yabona le ndaba yakho yabazala bakho babuzweni. Oh amen. Awaqala ngokuthola kanzima ngalezi izinto. Ukawathola kanzima nangabo Ronaldo la. Oqolotha laba amen. Oh haleluya. Yisi span sonke sasimhlupha kodwa ebekezela. Oh haleluya. Abekezele ubonje lokuthi ubekezela nento engeke. Ngicela ngimtshela ngithi awumise kancane manje ngokushaya igama yabo. Uze ikhona ke zakhe ke okho. Ayi babizwithe sinawe thina. Sinawe thina baba. Kubo sinjani sina. Oh haleluya. Angithi kuyafuneka ukuthi endleleni uma udonse nezinsizwa nawe ozothi mawuqala unyathela ube nethemba. Ibekezeleke le ndoda. Nize lithi ke ekugcineni iBhayibheli bayolaliswa embhedeni yabo. Lithi babusisiwe abafayo kepha abafele enkosini. Ngokuba imisebenzi yabo injani iyawubalandela kusukela kulesi sikhathi iyohlezi injani ibalandelile. Hayi ke bazalwane lento ihlala idida amakholwa akaxoxa ngomuntu ofele esontweni. Hayi funa sisi underline leyo ndaba. Baholi uxoxile umfana kaDlamini mayithi uyacela sikholweni. Yabona uxoxa nabantu ekade sazithayi siyadibana nasemlindelweni naseyiguqweni amen. Futhi abantu kade besonda amen. Kodwa uyancenga ukuthi asikholweni. Futhi kukhona futhi okubonisa ukuthi okungenzeka ukuthi sisasonda. Kodwa ukukholwa kunjani kukude nathi.
bayitsheko manje. Amen. Sebayangikhumbuza ukuthi konje nawo lesihlanu iyobe iphethwe yini isema. Lesihlanu ebusuku ngiyoyimela ngedwa futhi amen. Nangesabathe ebusuku ngiyoyimela ngedwa. Elokugcina nje ingane zakwethu ngifuna ukusho ukuthi-ke abalale ngokuthula abafowethu bese ibandla lakithi liphephise kakhulu nezayoni zonke iphephise ngoba ngiyazi thina zilapha nje ngoba bezazi labazalwane. Kwangathi-ke ekugcineni kwakho konke kungavuka ukuthi-ke singabi nakho ngathi mhlawumbe kukhona izinto engasicaceli kahle. uNkulunkulu noma ezweni likaJohane ngavela kubaba ngeze ezweni ngiyalishiya futhi izwe manje ngibuyela kubaba. Elokugcina elokuthi bazalwane bakithi bonke bakwaButhelezi nabakwaXaba nabakwaNdalo qinani enkosini nasemandleni ayamankulu. Inkosi yawuthela umusa. Amen. Yabonga sokubeza mfowethu. Yabonga bazalwane isikhathi asisenazo. Ngizocela nginikeze ibhoshopu lami mashina ube nezwi. Emva lokho bese sobe sesiyempikelweni. Bese siyaqala siyathalaza. Amen. Abaholi bonke ngiyabingelela abazalwane. Ngeke ngisanibale ngamagama nibonile nonke baholi. Amen. Amen. Ngibingelele abomama, ngibingelele insizwa, obaba, intombi. Amen. Nawo wonke umuntu okhona endlini. Amen. Bese lokhethekile ngibingelele umndeni wakaXaba. Ngibingelele nomndeni wakaZwide. Ngithi dudu. Amen bazalwane. Nami ngiyajabula nje, ngiyathokoza ukuthola nje ithuba encane. Ngiyacabanga ukuthi kwenza nawe ukuthi ngifake no white. Babonile ukuthi ayilokhu baba lo usirious kakhulu. Bese mangabe singambizanga athi kubunge. Amen. Amen bazalwane. Nalokuthi ke lifike iqala. Amen. Nawu ngiyabonga umusa ukuthi nami ngibizwe. Amen. Abalakayi ngiyabazi bazalwane. Umuzwa kaXaba ubaba uzala le ndodana le umshana wami. Amen. Ngithi phephisane uXaba noNkosi. Amen. uNkulunkulu uzonithwala ngalo mfana wethu omncane kangaka. Amen. Bese kuba ubabuzwide naye ngiyamazi kakhulu. Into ebekizele lapho ukuthi sizozungeza very slow. Amen bazalwane. Phatheke kabi nje ngoba ubhuti lo uphethe uhlelo uthi nabantu abafishana. Yithi ke abantu bebafishana le nto. Amen bazalwane. Kodwa sigwedla. Sengisho nje induku siyayazi. Yasiza yona. Amen. Nama ngizokhuluma kakhulu ngicela nje ningifundele incwadi ngobe semfowethu. Incwadi 1 Thessalonica chapter 5. Funde nje inhloko noma nje ngiphophele nje iBhayibheli. Amen bazalwane. Bengakafundi bazalwane sinomsebenzi. Sine task njengabantu abakholwayo ukuthi sizokwenza umsebenzi. Amen bazalwane. uNkulunkulu lo uJesu wasinikeze wona. Amen. Mafundi iBhayibheli lithi ke uJesu uke wahamba nje ngasolwazi. Amen. Lithi iBhayibheli uthola amadoda ayadonga lamadoda. Amen. Lamadoda umsebenzi wawo wakuthatha inhlanzi ekuphileni bazise ekufeni
ngezwakala bazalwane kusho ukuthi uma uthi uyabheka la madoda umsebenzi wabo kwakukubulala ngoba babeyithatha inhlanzi ziphile emanzini bazikhiphele ngaphandle bayibulala. Amen bazalwane. Kodwa usethi ke manje ngicela manje ningilandele ngizonenza abadobi babantu. Okusho ukuthi ke uma ngabe benza abadobi babantu bathatha ekufeni abantu abasephile. Amen bazalwane. Kusho ukuthi umsebenzi wethu kahle kahle uthatha abantu ekufeni sibase kuphi sibase kuphileni. Manje yabona ukuthi lento ababeyenza yayiphambana nale uJesu azana. Amen bazalwane. Lithi ke eBhayibheli labazalwane azange bachitha isikhathi. Lithi bashiya konke bese njalo bamlandela uJesu. Amen bazalwane. Manje yabona umuntu oshiye konke aphinde futhi alandele into ethize noma umuntu othize athi mayefika lapha isuka khona fika yodlala kodwa bekhona into ayishiyele ayenze serious. Amen bazalwane. Kusho ukuthi njengoba sekholweni bazalwane isikhathi sokudlala siphelile ngoba sisuswe intweni besizenze serious salandela abantu uJesu. Lithi ke eBhayibheli uma ngabe ehamba uJesu ehamba nabafundi bakhe lithi uPetru yabuza ukuthi Jesu sishiye konke sakulandela yini sizokuthola. Amen bazalwane. Yini isikhathi esikuso ke manje sokuthi abazalwane abasilandelayo kukhona into abayifunayo. uJesu uthi akekho oshiya konke abafowabo nodade wabo angilandela ngatholi lutho. Amen bazalwane. Manje bazalwane sinaleyo task yokuthi nomunye umbela bheke ukuthi njengoba ethathwe lapha kwenza loba kwenzayo. Amen. Walandela uJesu yini umsebenzi esibizwelwe wona. Amen. Kodwa sisithola njengabantu abangamakholwa abalandela uJesu kuyithi esibulala abantu. Kodwa sithola sibalande kuphi ekufeni sibase kuphi ekuphileni. Ngicela ungifundele mfethu isihloko. Usuku lwenkosi kalaziwa amakholwa kahlale elulindele kanye nensindiso. Amen. Kepha usuku lwenkosi akalaziwa. Ethe iBhayibheli ngisho uJesu uqobo lwakhe akalwazi lolu suku lwenkosi. Amen bazalwane. Kepha amakholwa lapho kukhulunywa ngamakholwa ngazi-ke bazalwane lapha ekukholweni ukuthi njengoba ikhuluma le ncwadi iyakubamba uyakholwa na ngoba la kukhulunywa nabantu abanjani abakholwayo. Kepha amakholwa akanjani akahlale enjani elulindini. Amen. Kodwa angalindi nje ngoba siyalinda lolu suku lwenkosi futhi siyazi ukuthi lizofika kodwa sizilinde nje sihlezi nje. Amen. Lithi ke amakholwa akahlale njani elindile kanye nani nensindiso. Amen bazalwane. Kusho ukuthi ukuphela kwendaba noma ngalinda ulinde ekukholweni la ulinde khona. Mawulinde ngokukholwa kodwa insindiso yona fanele ukuthi njani ibe khona. Kodwa kuvela umuntu othi mina ngiyakholwa kodwa athi ukusindiswa mina ngakafika esindisweni. Manje uyabona insindiso ukuthi ivela njengethikithi. Amen bazalwane. Lensindiso okukhulunywa ngayo la ivela njengethikithi ngoba noma ungahlala ulindile kodwa ekugcineni izofuneka lento oyilindile ukuthi inayo nayo insindiso. Ngoba akusizi bazalwane ukwenza into ekugcineni engenayo insindiso futhi engeke isize ngalutho. Ngezwakala bazalwane. Ngicela ufune uwani mfowethu. Kepha nezikhathi nangemizuzu bazalwane aniswele ukulotshelwa ngokuba nini uqobo niyazi kahle ukuthi usuku lwenkosi luza njengesele ebusuku. Amen bazalwane. Ngekhathi bazalwane siyalotshela. Amen. Ngoba siyazi ukuthi usuku lwenkosi luyeza kodwa luza njengani luza njengesele. Amen. Sengiyagcina ke bazalwane. Yabona isela malifika emzini wakho alifiki kuphela uzontshontsha kuphela kodwa lithi iBhayibheli lokulala lokubhubhisa liyabhubhisa ngoba isela malingena kwakho liyazi ukuthi zonke lezi zinto ezila ezakho. Amen bazalwane. Uma ngabe uvuka awuzukuvuka uhleke nalo isela kodwa uzenze njalo uzolwa. Amen. Bese lenze njalo lona liyakubulala. Manje usuku lwenkosi luyeza bazalwane kodwa lizofika njengani njengesela. Amen. Manje ke thina ke bazalwane siyazi ukuthi njengoba siphila sizofika isikhathi sokuthenze njani sife. Amen. Kodwa kubalekile bazalwane ukuthi singabi njengabantu abanganalo ulwazi. Sihlale sikhona kodwa senze njani silindile bazalwane. Kodwa nayo insindiso njani ibe ikhona.
Amen bazalwane. Ngenxa yesikhathi ngiyabona mangibabheka abazalwane ukuthi no. It's very late. Amen bazalwane. Inkosi inibusise amen. One verse. Ngizocela ubabujele asibole ngozomnikele seseqeda. Masiqeda lapho usizothola insizwa sesontweni ezosibongela emva lokho siqala umthandazo. Amen. Woza khanyisa. Ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Sizovula incwadi ngokukhethekile ngiyabingelela emndenini wakaXaba nangokukhethekile ngiyabingelela emndenini wakaZwide ngiyabingelela abaholi nonke egameni likaJesu. Angizukuya-ke encwadini. Ngicela nje bazalwane sibukele nje isihloko noma ke ngiyafika esihlokweni ngicela nje ukuthi kancane nje ubaba uZwide. Ubaba uZwide ngimaze isikhathi esifishane silapha ubaba Shabalala. Cishe mhlamba amahora ambalwa manje. Mangabe mhlamba kusiya amahora amathathu ungaba amabili. Bengicala nje ukumbona ubaba uZwide. Uthe nje ngicela ungibona wangibuza isibongo wathi yena umuntu wami. Wangibuza isibongo ngathi ngujebe. Hayi man, savele nje saklika bazalwane. Amen. Yazi kulamahora enhleli lawo naye. Ungiphathe kahle ngendlela wathi kimi wathi ke tshele lalelane. Ngoba ngaleso sikhathi besidla inyama, wathi mina ngizokubambela isitsha. Wena ke dlana inyama. Awu. Benganalo ulwazi ukuthi ngaleyo ndlela bengivalelisa. Kodwa ke uthe nasekalala kwavuka lezwe lithi abalungile bayasuswa ungaqondi umuntu. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Ngalawo mazwi ke ngisho ukuthi ke duduzekani umndeni wakaXaba nomndeni wakaZwide. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Ezwini lomnikelo ngicela sibuke nje isihloko encwadini yabaseKorinte. Le esiyaye sihlale siyifunda ethi ke ohlwanyela ingcosana uyovuna ingcosana. Ohlwanyela kakhulu uyovuna kakhulu. Kodwa ke singasayibuki ngicela sibuke nje isihloko. Kunesihloko lapha mawusibuka esizothi ke bakusithole ngesibusiso esivela nangesibusiso esisibusiso esivela ngani ngokunikela. Amen. Haleluya bazalwane. Okuveza ukuthi ke sikhona isibusiso esivela ngani ngokunikela bazalwane. So ukunikela kubalekile, ekunikeleni kutholakala ini izibusiso. Yona lenkonzo leyo kunikela kahle kahle yaqala uyena uNkulunkulu uqobo lwakhe bakusithola mangabe ezonikela ngoJesu Kristu ukuze bonke abantu abakholwa kuye bangabhubhi kodwa babe nani bazalwane nokuphila okuphakathi. Haleluya bazalwane. Nami ke ngicela ukuma lapho igama lenkosi. Amen. Amen.